Akuhle bekunene namhla inqwala 2025 lena so liyaqhubeka. Dona kandaba siyavusela mfana sibaba. Siyavusela msawa babi. Nayi inqwala lonyaka ingenile impela yinhle siyalibona lelitulu. Ungabhawula uthini Dona kandaba? Imnanzi vele inqwala bekulitulu nayitolo. Manje la namuhla akulela lonyaka liseliyimbi. Eh liyalwa lile moya lile matshe linako konke lokho naloko naloko sokusilimata kanti yona kube liqhube lokuholoba litulu liholobe. Inqwala yayitolo. Dona kandaba. Nayo ke nayo. Ungathini nje kuthatha ingatsha ukuthi iphume ngetinkani lonyaka. Ngiyabona ungivile nawe mfana nkosi nangithi faka amandla ngatsha. Faka amandla ngatsha ngoba leli vesi alishiya kibo. Funa sibafundise mbamba bafake amandla. Bashaya likweli, inqala likweli kweli. Hey, dona kandaba uyadata usudume kwani la kubo TikTok nakubo Facebook. Bangiphukuda laba bangicaphatha. Dona kandaba. Bangicaphatha laba. Bazinti la kandaba. Bangicaphatha laba. Hey, basayithaza ngisho kubo sikhwahlande ngisho kubo base bathi hayi hayi le ndivuna vele ithi. Asawente kube ngayiduna kandaba sosije. Thula umsindvo. Hayi mana laba. Ufuna ukuhamba. Ufuna Duna kandaba nayi indzaba lemcoka kakhulu. Sibona emakhosi enta into lengakavami lenhle kakhulu. Eh mzala ke. Katseni besathi thina ukuthi umuntu lokhubatekile akangena esigodlweni. Kepha le nkosi ithi iyakuntshintsha konke lokho ithi mina nginkosi ngabe kwaNkulunkulu wangibekela labantu. Ngisacela ukhulume uphawule nganaku lokuhle lokwentiwa ingwenyama nekuthi ukhuthaza nalabanye ukuthi bangababukeli phasi bantu labakhubatekile. Duna kandaba. Hey kunetinye tinto umfana wenkosi ofuna ngokuthi wathi Paul uthi balekele tesabe. Duna kandaba. Ya utesabe lokhu nje longibuta kona ngilomunye umbuto. Eh lo sewungenhla awusekho ukuthi ungaphendula ngimi. Mina ungaphendula na uteka mina uthi hey njalo hawufinyezi njalo hawufinyezi. Lokhu ukuthi kwentekani kwentekani eh eh baleka. Kepha ke Duna kandaba bengisi nje phawula ngebuhle bale nkosi nenhlitiyo yayo lenkulu nalenhle indlela etsandza ngayo emaSwati. Duna kandaba. Ah lokho ke mntwana babe into lengakhulela noma noma ngaluswane lo lo loliswati eh lo wathi bukhosi eh akaphazami nje ukuthi yini bukhosi yini buhle bakhona yini bunanzi bakhona sine nje lapha na ukhuluma ngenkosi awubuke nje lonyaka sitawuze si kutasikhombisa sifuna sisuke sikhumbula inkosi obhoza nethi asivuna iMelika sonke imbube yemhlabathi isinike isiphe lihiya lekuthi mzalwana siyebhethe ungathi ngamane ngiphile mani nkosi yami ngamane ngigiye kanye nje ngigiye kanye nje ngilivulile isiphe lihiya sonke kishi labasele bancane labasele eh ngepha ke nasawusele nabenkosi beyiphakela uhlala phansi ngoba thole ngaphakathi bathole wena mngane batholela abanye lwandle lukhulu sibonga kakhulu mfana washaka Babukisi Foundation lwati nebuve ingcebo.